Ngiyanibingelela ngiphinde nginamukele ababukeli be-Black Life TV kuhlelo lethu siluza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Today sizosichazela kabanzi ukuthi wagilwa yini nanokuthi ngabe usalapheka yini emphefumulweni nasenyameni nasemqondweni wakhe since ahlukumezeka. Sawubona. Yebo sisizana. Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Bakugila ngani? Ngangagelwa abantu emtuba. Ngicela ukuthi babalidlile ikhuwa lo strong laba bantu. Because angibonakani ukuthi kwenzakalani. Kodwa nje bangigila khona. Ubani igama nesibongo? Usithe Mthethwa. Yeah, usithe Mthethwa. Oh, okay. So ubuya kuphi kahle ngokuhlala? Ngisuka eHluhluwe kaMduku. Khona la wazalela khona. Abantu bathi kaMhlebe yalingani. Yeah, kulapho. Ngizwe bathi ikhubalo Lombe egcekeni. Yes. Yeah. Kunjalo iqiniso kodwa. Ngicabanga kanjalo vele into enjalo. Yeah, into kanjalo. Ngoba lona Ngiyabasaba abantu likhona kwabalaziyo. Yeah, oh hayi ukuthi into nje eyaziwa kunanoma umuntu umuzi. Into ekhona noma ngumuphi umuze ngithi like yabo makusegcekeni into kini uthola ukuthi awuyazi ukuthi lokhu kwenza 1 no 2 no 3 sothi kuzoqhamuka umuntu oyaziyo efike ethi lokhu kusebenza ukuthi nokuthi usothi uzoshintsha enkulu yabo ongalindele wena ukuthi lento engabe yayenza lento hlezi uyidlula la lokho ohlezi ucenta makuthiwa clean egcekeni ethi yena ikhuba lelinzima ke leli. So ukhule kanjani ke bekunjani isimo ekhaya? Isimo besi-right ngingasho njalo noma ngikhuliswe isingiriphalente kodwa nje yonke into i-right nje ngi-right futhi. Benikhuliswa umama? Ngikhuliswe umama and ukhona and ngiyamthanda ubaba wami. Oh bowungahlali naye egcekeni? Angihlali naye egcekeni kodwa nje ngiyamthanda noma nje kodwa nje ngiyamthanda. Okay, so wena ungosingaki kuma siblings wakho? Ngathini ngedwa kuma. Oh, okay. Baba akangazi usisi bangaki. Wazi kanjani? Angazi usibangaki sibaningi ngalendlela ukuthi kwathina sizazi kwabona kahle nabo ekhaya mhlawumbe akhona abangambazi abangaphandle yabo bathi mina bayangazi ke kodwa mina ngazi ukuthi sibangaki ngempela kodwa mina ngedwa kuma. So ulethwa yini la eThekwini? Uyasebenza noma mhlawumbe khona ezinye izinto business mhlawumbe amabhizinisi yini nje umatasa nayo? Into engilethe eThekwini ngizozama impilo. Yeah, ngizozama impilo. Kahle ngizamela umfana wami impilo ngoba uyena ngiphilela yena vele. Nomntana omfana? Yeah. Ungakanani? Una 17. Sisikhulile. Hawu sengikhulisile Sizothola imalokazana. Hawu. Yabona ngibambisa ngestress ngoba usho leyo. Angifuni ukuyicabanga le. But indlela yempilo usazithola nabazukulu. Yeah, kodwa ngifuna ukizwa umuntu eyisho. Iphatha abhlungu. Ibhlungu. Ngoba Okay. ngimusemncane nje. Oh, okay. Yeah, kona vele abazali abasiboni sikhulile nanoma umuphi umuntu. Uma umzala nje uhlezi umbone ingane noma ngakuthiwa useyasebenza noma useshadelwe noma useshadile usemdala usunabazu but uhlezi uzombona ingane. Mina namanje abazali bami bahlezi nje babona magcina ngenhlanhla ngabo magcina akekho zemva kwami. But namanje nje bahlezi nje benokuthi nje umncane girl umncane mhlambe bathi bangithisisa umuntu osaqoka inapkeni because kuyazenzakalela bayangizala ngohlezi nje ngiyingane kubona. So ya umntana wakho ungamboni ukuthi ukhulile noma semdala. Hayi ngeke ezekhule kimi ngeke ezekhule enhlobo ngisho ngaba nentshebe ngeke sizekhule. So wagile kanjani ke? Ukuthi ngimbekela ngeke ezekhule nje ukuthi sengangijwayela kabi ke hayi ngeke. So wagile kangani? Okay. Kusuthi ke kwaku December ngangihambela yena futhi lo mfana wakhona. Umfana wakhona. Ngangihambela yena yabona nje uthanda lezi zinto zamagama yabo ngokuthi ke Okay. Ezinto zazo angizazi mina vele. Angikaze vele nami ngoba mina ngiqoke isitolo segama. Engitshela siyazi we mama eqhamuke efoni engikhombise efonini. Yazi we mama ngithanda impahla ukuthi ngithi ngaze ngiyibone engikhombise efonini. Ekusiphi isitolo ngesinye isitolo ngelinye ilanga nje khathi ngize ngiya eMtuba. Wayengilayele kwa Sportscene. Angaze ngene anginayo impahla yakho. Kodwa ngangiya khona ngokuthi yena ufuna impahla yakho. Sasikade sihlala esitofela ke ku December. So ngiyavele ngiyothengela yena impahla.
Okay, mangifika eMtuba, ngangiyomthengela eMtuba. Mangifika eMtuba ngingene lokhuzaneni esitolo lapha senyama. Kwakuyini lesa sitolo? Isitolo senyama. Yeah. Ngangiyodla inyama kodwa khona not KFC. Oh, askisi. Yeah. Ngingene ngidle lapho. Chicken licken ya. Oh, Esingala eMtuba. Ngingene ngidle lapho ngenzela ukubuyisa imemory kahle ukuthi konje uthe ufuna yes. Kuze mangithenga lapha ngingabi nestress sokuthi indlala ngija ukuyokudla yabo ngikwazi ukukhetha kahle nangakushongo ke mawukuthi sasala imali ngikuthi ngithengele khona. Okay, ngithe mangiphuma lapho ke angazi noma labantu babone ngesikhathi ngikhesha ngikade ngithenga inyama yabo. Mangiphuma mase ngithe iqekelele nje eminyango ngibona imali ibhola. Ngithi ubonaphi phansi? Phansi. Okay. Yabo ngigwaqeni sengiphumile esitolo. Ngithi amadlozi akithi ahambe nami. Kade awahambanga nami ajike endleleni. Aphinde Yes. ajike endleleni ke ngalelo langa. Okay, ngobe ngicosha imali. Mangicosha imali kunobhuti oqhamuka phambi kwami. Ethi yazi nami sisingiphuthuma yona le mali oyicoshayo. Ngithi mina kanjani? Ethi hayi bese nginqena ukukhuluma ngibona ukuthi abantu bazomemeza bethi nami bayayibona. Kodwa nami ngiyibone kuqala ngizothatha yona nje. Ngithi okay ngivele ngithokeke ngiyiphethe yabo. Ethi hayi singalokho sibanga umsindo asihlukaniselane le mali. Ngithi mina okay nami sengijahe kuvela ukuthi ngiyabona vele amadlozi akithi ahambe nami. Senginemali engaphezulu kwale ngisuke nayo ekhaya. Ngithi mina okay sihambe sisithele ngale emva kwezitolo. Ethi asiyibala imali. Ngithi mina Ku idea yabani ukuthi ihambe ehlukaniselwa eHolt. Yakhe ethi ngoba abantu ngeke vele sibala imali phambi kwabantu. Nami ngabona ukuthi uqinisile vele nami ngeke ngikhiphe ipace yami ngiphequlula imali phambi kwabantu yabo. Sahamba sasithela ngale. Mangithi ngifuna ukumhlukanisela ethi hayi akunankinga noma unganginika u200 ngiyabo ibhele phela leli. Ethi noma unganginika u200 mina ngifuna ukuyitholela nje into encane. Okay. Ngivume ke ngikhipha u200 la wami ephaketheni ngimnike ngiqhubeke ngihambe. Sengihamba ngijahe ukuyongena etoilet ke manje. Ngifuna ukuyobalela imali ngiyipheke kahle esikhwameni bese ngiyongena esitolo sempahla. Mangifika lapha esitolo ngithi ngiyaphenya ngithola u100 owodwa. Lokho kungaphakathi konke amaphepha nje vele akusiyo imali. Ngivele ngiphathe stress. Wona lo 100 ke lo ongaphezulu uyifake noma ungqo? Uyifake kwawona lo 100 ukuthi mina ngangakwazi ukuhlukanisa ifake nemali yes kodwa la lena enye ngamaphepha nje ayi ukuthi ngo100 ngamaphepha total ayi ngiphume lokhuzaneni sengiphethwe stress inhliziyo ithi ngemaphoyiseni enye ithi ngizofike ngithini emaphoyiseni yena lo muntu engiyomreportela bazomcingaphi bemtholephi ngivele ngithathele imali ekhona ngigibele angibange sayithenga kwalezo mpahla ngibuyele ekhaya uma ngifika ekhaya ngingena endlini yami ngivalele endlini ngihlale ngicabange ngikhale mangiqeda ukukhala ngiye kumama vela ngina plan ngizoyitshela lo linde impahla zakhe ngikhulume nomama ngithi kwenzeka u1 no2 no3 no4 hayi ngikhande plan ukuthi ngithi mhlawumbe ngithi impahla ngisale etaxini njani ngithi hayi kodwa ngoba ikhona imali esele ngizobuyela eMtuba ngokufunela lezi zinto lezi nanokuthi ikhona imali futhi isekhadi Ngoba uzongibuza phela and ngifuna ukwenza sure ukuthi akajabi ngifuna ukugcwalisela nanobaba wakhe ukuthi ena engazi ukuthi ngoba nakho yabo ngiyisingle parent ingane yakhe yabo yabo nami nalokho nje ukuthi ngifuna ebe yilento leyo baba wakhe kangalindeli ukuthi engaba yini ngicine ngibuyeleke ke eMtuba ke ngimthengele impahla kwagcina kwenzeka kanjalo ke So kuze kube manje nje wakwazi ukuphinda umthengele emva kokuba kade umgoqe ngokuthi zisala eTexini akaza abuya phinda akubuze lutho akaze buye phinde ngibuze lutho ngoba ngakwazi ukuphindela esitolo ngakusasa ngaphesha lento le ngomgoqela kahle kuze kube manje akazi ukuthi kwenzakalani ngalelo langa ngikwazi mina nomama ukuthi kwenzakalani so kunjani enhlizweni yakho ke kubhlungu khona kodwa angikwazi kumxoxela yena ngoba kuzoba bhlungu kakhulu kuyi ngoba mhlawumbe wayezongizela ethi mama yeka ngoba uyasazi isimo yabo
Lapho wena uyafuna lapho ngiyafuna ukumenzela lento engifuna ukumenzela yona because angifuni ukuba yifeyila kuye. So kumuntu osekhaya ungathini kumxwayisa? Because yazi ngiyayinothisa lento abantu abaxoxa ngayo akufiki ukuthi mhlambe ngabe uyabanjwa ke manje if lento iyenzeka. Akufiki ubona inhlahla enkulu kabi. Ubona inhlahla enkulu ngoba ngisho ukuthi nami ngathi idlozi lami lihambe nami kanti lijikele le komfekayo laphindele emuva mina ngayihambela ngedwa ngoba kube laqhubeka lahamba nami laze lafika esitolo ngaba ngiyitholanga le mali le. So ungathini ukuxwayisa umuntu ekhaya ongaqondana nalesi simo lesi? Ukuxwayisa umuntu ukuthi yabo nje mawubona imali kunzima ukuthi uyicoshe okungcono ngeqala ukusisa futhi angazi kanjani ngoba phela usuku ubona inhlahla kodwa nje kunzima ukuthi uvele ugobe nje uthatha imali kade bedlula la abantu abayibona isizobona wedwa uyibekele ubale imali usuyitshela ukuthi imali into engaphumi kalula kanjena akusacoshwa ngisho u5 manje ngeke usawucosha ngisho phansi ngoba sekukhona ugwaye ka1 wena ucansi ungacosha u5 phansi wena ngoba unjani ubekele wena lo 5 uzogoba uthatha vele kusuke kukhona okuaimile ngalo 5 okufanele ucishwe phansi. Sabonga kakhulu sisivakashela kuhlelo lethu. Ngiyabonga nami. Mbukeli lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi uxwayisekile ukuthi vele lento mayenzeka ingqondo ivesana ihamba angazi but siyacela ukuthi uhlezi umuntu ophapheme njalo uma ufika esiphithipithini sabantu eThekwini. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye.